Jésus. Sosa. Sosangana, eka, hallelujah, sosangana, eka, ay solo ay memesa luce, what is sosangana? Thank you. Abona ngempela nathi ngala ekholweni sinayo ikwaito. Ithomo nje ikwaito. Ikwaito yangala. Athe ukuthi into yini? Onje washo sohlangana lo wayisho kubana kufanele. Greetings, Blangons.
this way. And solid. As long as up in, we'll make sure we ban it. Sikuphathiwe isihloko. Inhlobo ngeinhlobo. Zentshumayelo. Sithola ukuthi izolo intshumayelo eyikhulumelayo nawe noma wena ready noma uko ready. Today is like number 2. Phuthume pha kwindozo Exodus. Indozo Exodus pha leqe pha wezihluko zesithoba. Uzadlungana zamashumi amabili nantathu. Ekaloka sizuluza our heritage ngenxa yini? Ngokalo hayi. Nawe sitha ungayivuma uhluke nje ungena nje umthiya umphendule ngesayini. Ayikho umuntu omakalahle into ayiyo ngenxa yabanye abantu. Namazulu nenyongo ukubiza abantu ngamazimzim. So bamazimzim. Esbil funda. And Moses stretched forth his rod and towards heaven, and the Lord sent thunder and hail, and fire ran along upon the ground, and the Lord rained hail upon the land of Egypt. Umose wayeselalula induku yakhe ngasezulwini. uJehova wathuma ukuduma nesikhotho nomlilo wehlela emhlabeni laseGibhithe. Okay, uJehova wisa isikhotho phezu kweGibhithe. Verse 25. And the hail smote throughout the land, all the land of Egypt, and all that was in the field, both man and beast. And the hail smote every herb of the field, and brake every tree of the field. Only isikhotho sashaya konke okwakusendle abantu nezinkomo ezweni lonke laseGibhithe. Isikhotho sashaya yonke imfino yasendle, saphula yonke imithi yasendle. Verse 26. only the land of Goshen, where the children of Israel were, was there no hail. Ezweni laseGoshen kuphela lapho babekhona abantwana bakwa-Israyeli kwakungawi sikhotho. Hallelujah! Sikhuluma ngendlela yentshumayelo uhlobo besibili. Lendlela indlela intshumayelo eza violently. Indlela lethi intshumayelo in a way to kill. Indlela ehamba ne-anger. Njenguzwa kuthiwa i-hail, izolo sifuneka imvula. Hail is still rocks of the same rain. Okazithi imvula yenza i-comfort, semvula yenza isizobulala. Lana sibona i-hail i-option for God to address inkosi enenkani. Now ngifuna ukukhuluma nomuntu osebandleni
Kuyenzeka uhlale phansi kanti inceku ikuzondile, kanti inceku ngaphakathi kuyo kubila umlilo nolaka ngesimo sakho nje. Ubese uhlala phansi wena ulela nje uNkulunkulu akhulume nawe, kanti lamavesi aqoqiwe abhekiswe kuwe ngolaka. Mhlawumbe inceka isakuthanda enkonzweni, or mhlawumbe ngixabene iprepare isermon, ipreparera wena ihlale kwayo icabanga wena ikunyange, ibese iqoqa lamatshe lawa, iwaqoqa lamatshe Hale ukuthi namhlanje yolala. Ibonani, ngikhuluma namhlanje ngohlobo lesibili lentshumayelo eyehla ngolaka. Uyizwa uhleli phansi ukuthi ilizwi, kodwa namhlanje wonke umuntu ola endlini uyabona ukuthi ukhulunywa nobani. Usibona uhlala phansi ungekho comfortable. Intshumayelo eHale iphula ihlahla, impumayelo eHale ibulala imfino. Uyazizwa uhleli phansi ukuthi lento it's killing me. Hlaba lesibili intshumayelo lolaka alusuka from flesh to flesh. I'm talking to somebody. Ngeke uspende 10 years ukholwa ukuthi awukazi ube kuleso simo. Ngeke nje ukuthi awukwazi ube senkonzweni oginya amathe ubona ukuthi le nhlamba iqondene nami. Lo muntu usaqala ukubisika inhliziyo eyolaka. That means isuke izokufundisa something. If ungabuza abantu abaningi today abashiya amasonto oba bazokutshela the last time I was there okushiyelwa ngami. And if washiya inkonzo ngaleso sizathu wayishiya for a wrong reason. If washiya inkonzo ngoba kushiyelwa ngawe, you misunderstood something. Nothing there uyayikwatile, but la mancha lawa kwakuNkulunkulu wayiwaletha. There was something upsetting our, there's something mispositioning our. Maybe you are almost a caution agawi, almost a caution hey. The reason is shaya ukuthi ungaphandle ukukhona peace kantika awayithole. There is a level of grace osayileka. That's why the match olaka ekufuthulula. Mali the Bible uJesu izwi. That means uJesu amela noma kuthiwa umuntu wangezwi. Yabona mangaya kwami. Uthi afika kwami. Ubese yonke le property ekwami. Ubese ungithuka ngayo. Ngafana nodwa wenza ngalutho. Mawuthi nje le nja le yakho le nja. Uthi le moto le yakho le nja. Fana nawe. I won't be offended. Because no one I won't be offended. Uma uchukwa ngezwi wena usuyizwi usendaweni right yezwi. The only thing is when elingayenza is to make you better. The reason is when ikshaya uzisukuthi ngathi lishaya ikhoni kunendawo equmbile awuyiboni wena
nalokushayo akayiboni, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa amatshe. Hey, can talk to any great man. He was once undermined beyond ever. You can talk to any great man. He was once humiliated in front of an audience. To learn greatness, you must be insulted before abantu. And sikubheke, how are you gonna react? If usingakwazi ukuthi mhlawumbe uyihumiliate phambi kwabantu, how are you gonna react? You will never learn. Iproblem yabantu beqala amasonto nje bahlulwe inshumayelo yamanje. Inshumayelo yamanje ifuneka ushaye uhlahle. Ikushaye ukuthi ngiyabonga Jesu. Ikushaye ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngisashayeka. Uchaza ukuthi angabikho right. Yakukhumbuza ukuthi kwasa wena uqoshiwe nje usanezinto ezirongo. That's why kubalekile ukuthi mawufuna umusa uhlale uzingela wena wedwa ukuthi ngaba yimna Nkosi, ngaba khona la ngakhonza ngaka, ngoba ukwazi ushawe ngamanje because awuyicheckanga wena. Yazi ukuthi why uJesu abulawa? Why uJesu abulawa ukuthi obedient? Jesus could have done anything, even more than death. Jesus could have, when anyone instruction, as humiliated more than death. But it's because Gufa was the only thing that had to be orchestrated by an external force. That means ngiyabonga amen sengi-right cha kunezinto noma ufuna ukukholwa kanjani ezodingeka inkemba yomroma ingene, ezodingeka umzalwane akhube. Hey, shumayelo esibili abantu abaningi abangayithandi. Yabona uma ke kushunyela ngawuhleli phansi owazi ukuthi hey, I'm blessed, you know. Uma ngabantu be-100 kukwazi ukuthi inceke egcotshiwe uNkulunkulu ayiphi attention yokuthi elakhe iphutha liyadeserve ukuba yisermon, elakhe iphutha ngendlela obaluleke ngayo ezulwini. Namhlanje wena elakhe iphutha lenziwa libe yi-audience, kwenziwa abanye abazalwane bangathi amen entshumayelo ehlaba bona abazalwane bayideflecte, bayazisa bayideflecte bathi hayi ekamphemba ke le babasho amen wakho. Hey, ubalekile wena lawo manje asho ukuthi kune Sunday lapho wena ube yi-celebrity ezulwini, lapha ezulwini amasosha wonke athumela umusa. Iona now, if you missed that grace, you will never catch it. I don't know wenzela abantu mina kudala ngihlala emzini yabantu. Umuntu ebengimsiza ngimenzela izinto avele enze into unfair. Ngizwe futhi ukuthi angidikile ke nje manje. Nginawo wonke ama-rights okudikila because lo muntu ngiyamazi ukuthi futhi udepende ngami. But manje into esenzayo ukuthi angidikile. Athi uNkulunkulu yabona ke right now. Yabona noma yini oyenzayo mabu hamba ngokudikile ngisho une meeting uphume yonke into oyihambe ngokudikila, you will never regain its favor. No, itakethile njumayelo. But it's up to you to understand what he is willing. You supposed to be, you should have been a Goshen. Ufunani la.
Ngoba siyajavuza la emhlabeni. Kenze ungena indaba engawona yakho ujuku usuphoxwa kuyo. Kenze akuphoxwe usuthi ingane zangitshela ingane zekhwaya waze wangiphoxa lwasisi. Uthola ukuthi bawuvele. It was none of your business. Injumala ya mache ukwisele ekhaya eGoshen where your mouth is shut. Langsulim like in many people's businesses. We talk about many issues. We belong in many groups. You're supposed to be a woman of prayer. You're supposed to be minding your own house. But ulim lulapa, amajaesa. Kubuzindoda. Eyafonelo. Ingane ayisenkingeni. Ngifona bathi ingane yakhe ike basketball park. Manje bekuliwa ngoba nebuchaos. Ingane yakho ine proof ukuthi akuyona esenkingeni. Akuyona yenze le case yenziwe umunye bla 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 baba u2 abantu abakhona endawo la. So amaphoyisa afona athi sifuna ukuthatha oyedwa si bamhlonipha lababo kwisikolo. What did it take my son? Ngizofika ngizombhayila lapha. Ngomshiya nje weekend, Monday ngiyambhayila. But oh sir, ngendlela sihlonipha ngayo besinga swap around. Why you just tell your son? But because my son was not supposed to be even there in the first place. So, no more no wrong or lapho. Give me wrong the location. Give me, he deserves whatever. Because se pula umthetho. Manje umzana ushawelana enkonzweni. Ushawa ngoba ngeke kuposition right. Wherever la ukhona mawuse Goshen, you are a blessing. That means serve more. That means humble yourself more. It's not about a physical position. It's about that's how umuntu abantu laba bedlozi babakubuke nje. But hey, unesicwaqo. Because ukuthi there is a spirit so osenza unyanyeke. That means I will be wrong. Ungathola ukuthi awuthola umshado. Or awuthola umsebenzi hayi ngoba na positionally educationally wrong unomoya wrong so kuyenze kushawe ngishumayelo hayi ngoba na now ke u2 there is two sorts zokushawa. There is a physical one, there is a spiritual one. Funeke mawushawa ulalela ukuthi ushawa physical noma ushawa spiritual. Physical kuhlamaje and kill everything ophila ngayo and kill your reputation and kill your influence and kill whatever. But if you understand day one, low match ayisu funa mahubo 148 Noshumela bazalwane amahubo 148 ngoba ngisiza isizwe mina naso mina nginandaba ngisho kuthiwa abantu baleli sonto abangeni kule group anginandaba mina ngisho kuthiwa abezila anginandaba mina
Because mina ngiyazi kwathiwa tell this. Angishumayeza abantu abala. 148 verse 8. Fire and hail, snow and vapor, stormy wind, fulfilling his word. Yazi ukukhulunywa ngale history. Tomtumisana uJehova emhlabeni na. Mikhomo nezinto zonke. Nawe emlilo nesichotho liqhwa. Nekhwezane. Nawe siphepho esenza okwezwi lakhe. So, kwagama uyisiphepho, hamba kuyinhlebo, hamba kuyini. Uyafika abantu bakubambela meeting. Relax. Yazi ukuthi yizwi leli. Ngisize uNkulunkulu. Yini ezokusindisa lapho ukuthi uzehlise. We accept lento ngegrace. Why we upset ngegrace? It's because spiritually izwi lizama ukulungisa spirit. Ungabanaki laba abakhanali. Bazobakhanali bona. Kodwa unganaki lokho ukuthi okay ngishawele eGibhithe. Ikhona iGoshen. Awuzulithola lo Goshen once wa arrogant. Once wa arrogant lavaleke ungasaliboni. Ugcina kuyi flesh to flesh battle. Now, esibili prophecy. Eqala physical. Noma ngithi preaching. Ingeke isingekho ngomoya manje. Kodwa it's not for you to judge ingceku ngaleso sikhathi. Because uNkulunkulu igcobile lithi phonsa manje. Igcotshwa uThixo. That doesn't get mistake on that. Igcotshwa uThixo. Noma kuthiya anya uzuthi kayadaka. Igcotshwa uThixo. For the fact ukuthi basho laba baseziyoni wathi ingahloniphi noma sebenye. Yenze ke inye uzidaya iyahlanya. Kodwa it's ubani oyicelebrate la. Ubani olungiswayo la. Ubani odinga usizo. It's me. Ngaba ngithoni la manje if bengisegoshen. Ake ngizibuza ukuthi kwenze njani. Usungana after inkonzo yenkosi inceke ngizoxolisa nceke. Umoya ngcwele ngizele ukukhuluma nami ngizoxolisa indoda kaNkulunkulu. Uma khona okwaziyo lokunye ngikhuze indoda kaNkulunkulu. Ungakhuhamba ukhubekile uyofela eGibhithe ngaphandle. Uyofela ama first born because ukhubekile wena. La esibili prophecy. Nayo iba amache. You'll never find a good, very rare way you'll find a good prophecy. If very good, it will make enemies. Often Genesis 50:20. La baba ngwelela 50 verse 20. There you are. But as for you, though evil, you thought evil against me, but God meant it unto good, to bring to pass as it is this day, to save much people alive. God, okay. Ubani okhuluma la? Ukhuluma after dlulephi? Joseph wabona umbono. Lo mbono uzobe eguqelwa ilanga nabafowabo. Leyo nto yamakhela ubutha. Bamthela bamfaka enkantolo bamfaka bambuka bamphonsa bamdayisa. Namhlanje yena uya educator. Labantu abamshaya ngamanje une sermon in future. In future, if I'm a Jackshire, you won't have a sermon. Because with future, when also feel the grace of the same people, all along every process.
noma bekusaka Potiphar, you should have grace to understand ukuthi abakubona abafowethu izwi likaThixo lele angizondi no izwi is prophet listen ungawajabuleli the good side of his prophet is prophet esihle ilese sibi sishiwo lese sihle bashiwo sisazoba sibi in making because his prophet ave kuyilento ayizwayo wena osazoshintshwa. Prophet esesimnandi ila sesithi esisho manje lesi sisho sasithunywa uJona ukuthi okhuza abantu la leso prophet esimnandi ngoba siyesabisa sithi uzobhubha sikwenza uguquke manje esiyingozi ilese sithi kusasa sona uzoba rich esiyingozi ilese sithi kusasa sona uzome phambi kwabantu upresident singakutsheli ukuthi usazoqala exile singakutsheli ukuthi usazothi lo mongameli ophethe usazokubopha akubize ngeterrorist ungayichasela yonke leyo hisi ulalelele lo uthi kubafwa what you intended la matshe benwaphosa lesichothe benisiphosa. I want to tell you, Mzalwa, no mudlula in whatever. Wait! Why don't I understand? Wait on! Why do you shetshwa? Oh, Mama Zala. Ngoba zikizinja eyichitha imishado yeingane zabo njengomama Zala. Shada mningi ichithwa omama Zala. Fika ngolimi lenyoka ehlangene nabo dade babona indoda lena behleli ngegama lamakoti lamazala ekhaya ifebe lezi ezingazi noma yini umshado leyindintwa seyihleli ngolimi olude lana zihleba ngomakhoto zengeyinkomo lakhaya behlangene lo mthakathi wesalikazi bakazala ntombazana. I'm telling you, if ungabekazela one day yongcaba sosakwazi lizoyifebe ngoba kwakhona lapho. If ungabekazela you reign then. Finga nabantu fese beyipotoloza bekhuluma ngamasingo. Kwakazala laba yona njani fusek. Ngane zilandwa umuntu nezulwini. Ucabanga ukuthi ufana le ifebe zakho ezazala na 15 years, ezazala na 17 years, ezazala na 20 years. Usala nomhla nomahosha la endlini. You are failing to appreciate a holy woman. Kodwa ukuthi amkhulekele ukuthi uNkulunkulu amenza lo musha athola ingane emshadweni. Uyahleba. Azimiyakhe imishado ebhidlizwe ulimi kamama wakho omazali imnqobe yabona emzini wahleshwa umama nalesiphukuphuku esidonswa ekhala unina sisinyanye manje because umama hey leli bible oshiwe ihlala nyoko unamathela kumkakho ezala engasali ekhula emubi unamathela kumkakho shela abadikazi odadewenu. Ngabe nganza abantu emzini imali ezinyokolozo lomthakathi ungaze ngafingana ona lento nokoti makuhlema amazana uvela usuke nje umkhave ka2 uthi gogo bengicela ukukhava noma nge1,000,000 bandla ukuze ngikhulekele into ephilayo uthi yazi bengicabanga ukuhamba gogo ngeke ngisahamba senginesizathu gogo sokuhlala ekhaya ngilinde umshwalense wami ngifuna ube mude njengonimi lakho
ipensheni yomuntu omdala iyabiza ukhave neyifebe zakhona uyikhave usifake olumuthwalo usifake afro vele uzobulawa ingcelaza lezinja. Abantu abasazi sibusise. Yabona mangunomuntu empilweni yakho ungathi une shortcoming, ungathi unento engenzeki kalula, engathi njengalo nginezingane lezi ukuthi azitholi, ngimthande kakhulu lo muntu. Lo muntu umthanda, lo muntu is a blessing. uNkulunkulu uyakuthesta. Fika abafana sebezula la ungazithi umshado weingane yini. If umfazi akazali mthande times 2. I met a couple there, yabelungu bamamiliyoni abanamahotela la, 70 usuna 8, no child. They are happy. Babambene ngesandla kanje. But God saw it fit. But it's full of orphanage 4. So intandane zama 1000. God saw it fit. Wasakhela ukuthi sibe obaba basisabe babe sisebe abazali bengane isiningi kunalezi besoba nazo. uNkulunkulu one day uyakwenza izinto akushintshe inqondo. You must understand ukuthi yonke into ivela kuNkulunkulu. Uhlena lesalwaza ehlanu mthatha fusa namazalo thena ngalo ayifingane ngalena ngahambi intombazana ungahambi ingane yamani hlala lapho yabona endaweni ongafunwa kuyona ilapho evela uhlala ngezinqa bhaxa. Uvela uhlupheke futhi. Vele unyeke uhluphe nje vele ushintshe upende wendlo ushintshe osofa ubanuka lapha. Sempini vele. Vele uhluphe nje. Ube ne meeting every week. Anda uzali vele. Nesikhathi. Nesikhathi you must handle lying with lying. Uthi bazi bathanda inyama uvela ufike nesaka lamanqine enkukhu. Angahlutshwanga sokuhlutshwa dish. Kodwa amakhotho uthi kusebenza mina ma. Usuke uthenga iTV yasekameleni lakho, ufaka iDS no Netflix. Yabona endaweni maso ungaleka endaweni uxoshwe ifetshana eziyaxosha la ekhaya ngena ngering la ekhaya. Shishiliza. Khipha umsile ebhlukweni uqaqa uvuluthi. Zalele ekhaya lezi nasifuna ukushada. Khona sihambe sihlebo amankoti nalezi salwazana esilinde ukufa la esinuka umlomo sihlezi la. Uzali ifebe la yena uzogada ingane zabantu. Cela amavesi andlebe la endlini. Kulo ukontrola lezinja zakhe. Kodwa lo ndimo lude. Hlala nje phaqa. Mina nazi yonke into emhlabeni isibusiso seyimpi. Umshado uba yimpi. Indoda kufika kubika kufika abahleba abathi indoda yakhe yashita. Uthi pho ungenapho wena. Cha bese ukutshela cha wena ungenapho wena yakhe uyazishita apha. Angithi akishimane vele ingashiki isiphukuphuku. Ungenapho wena. Funeka into uyishintshe. Ungavuma umuntu azonye endlebeni uma usungenapho wena. Angimanje ufuna ukushintsha umuntu angakutshela into ezokubulala usuke efuna ukubona uhlanya uthatha isikhwama ugcwala igceke ungaphindi ube nokuthiwa ungavuma umuntu akutshela into ezokushiya uset that means lo muntu ukubona u deserve wena sadness ngusulela ungitshelelana uthi uzela ungitshelana what is your motive bakhe abantu abachithayo lo uyabatshela uma abazali abayiqedile imizi ngomlomo banemlomo emabhelundi
Proverbs 11:13 umlomo umazali. Proverbs 11:13 ngibona umlomo umazali. Nyanya kabi nje ngifuna abiselwazi mina ezingene indaba zomuzi welokhuzana. Uma ngabe uyazi inga uzopheza ukuthi umakoti hamba into umfana wakho uhamba ulokuzana uyomfulela umakoti. Hey, lezo ngifa ngenabazukulu indaba udale abantu na. Qala ngawe. Yeah? 11:13. A talebearer revealeth secrets, but he that is of a faithful spirit concealeth the matter. Ibukijima uya ku James chapter 3. Zofuna ngifuna bezwe. Bazobe bekhuluma ngesingisi asimzwanga. Izaga 11. Ingiyenya umuntu ohlebayo. Bahlala sithi mina hey noma umfazi singadlali sangamzukulu. Ufuna uvela uhambe uyolanda India uvula uthwa indlanto le. Lento ukuthenga umuntu. Uvela adopt India namadleba mekanje. Yeah. Ne China bafika uthi hayi gogo adopted. Siyabona ingane sithola adopted. Kung fu chanchi chanelala. Yabona uma aba umuntu ekunika ulamon uvele ukwenza ulemon juice. Wale unyela umuntu emhlabeni uzofaka sathi. Umuntu ayiphethela nje ulanda eChina neNdia hayi umuntu omnyama. Xwala lapha ma ziya orphanage. Hayi futhi elifika selihlakaniphile selikhuluma isilungu uthi yena ubuzo hayi idlozi usolenzela kanjani uthi lenzela idlozi laseChina. Angithi wena otshela abantu angizali la. Angithi wena otshela abantu lawo ngiziyakhuleka mina ngifuna ingane wena uyahleka balele ingane zakho hamba usenda ama SMS ama VN khulisana leChina wegogo. Kudulande ngathi yakugula nenyawo ingalingana into ezomhlupha. Sengabe ingane zabantu lana. Uma ngabe hlakaniphile yena lo salukwazi lona waye engafuni intombi. Ayifunela indoda yakhe umfana wakhe. Uma wena uziphathe kahle all your life awuzazi unenkinga yongazali unobunana awazi noba uNkulunkulu ukubambele njengosana noba whatever uyashadwa iyona ke lento yakhe akazi noma iyona lento eneyipemse zingalingani ngathola ukuthi iyona into ekugulayo futhi lento le bengazali ngani sonke lesikhathi la ingakashadi nami yona if iyazala kodwa bekufuza ukuthi ufike la isinengane eziwu3 isedudusekile lo Zinyela ingane yabantu benushado usuna 32 awunangani ubungazali ngani nonke lesikhathi awuvukelwa yini ukholwe nini ukholwe sekuna 30 bongazali ngo 30 years kodwa uzobheka umakoti manje la buza yena uthi baba ezinye ingane zalo ngoba angifuna abazukulu yena anginkinga ngifuna hayi ukuthi ufuna ukufika nobani bapha abazale ngafiki lo akadlalisa bona abekho akazali usindiswe na 2 years kuba ungathothi inyumba iyona lenje 11 verse Proverbs 13 verse mangilunganga Sifunde izaga ngesizulu. Ya uyangifundela lapho. Uhamba encetheza uyambula izimfihlakalo. Uhamba encetheza umbula izinto zo imindeni lalela. Umndeni wakhiwa ngokwemboza. Uhamba umbula yonke into. Uzotshela umfundisi ukuthi indoda yakhe iqhuthu udakiwe ngani? Umfazi onjani kuyambozwa qamba manga uthi angenelile baba so iqhuba ngesayikoloji iqhuba umuntu ozaze a confession box azokutshela into engaka ethina kudala sashuma-shumela ngemncane ngabe namahlazo hey into ezokuthinta 2 years umtshelana umhlongo lento manje ufuna umhlongo hamba okhipha nento yakhe ayibeke phezulu kwesihlala ayikala la ukuthi hey ngiyakwazi ukuyelulela kamakhelwane uthini mawusho njalo ndangeneli kwami uthini kahle kahle
Uqhamuke nawe nje phambi kwabantu uthi, oh happy day, oh happy day, oh happy day. When Jesus was umenye mangisho kuma marriage seminar ufika ushamanga uthi lo akwami. Baby, I can't exchange you for no other man. Ubusho ujihleza. Ushugwaye lokuthiwa usikilithi. Kodwa lena uzomotivate abafikayo. Uyazazi ushade nento ekunoma kuwe kamereni kalifunda iBhayibheli ngoba iyazazi ukuthi 2 seconds umsebenzi wa ubuyibongele ngoba uthi yabona nje indoda yami nje isibonelo kabi noba senze konke kami uyakhansela la kuyembozwa wamphuma nje uthwele indlebe ukhuluma ukuthi yakwakho. Umfazi nothatha amahlanzi amosha ngoba bengiqama manga intshontsho into bese ngithi intshontsho umfazi wami again isikempe. Okay nje ngimubuyisa lo amahlazo ophandle ngavele ngifuna isikhabe ngithi hey ingxole bafethu Nkosi zami khona imbuze la uyeba Uyabona sefika moto yami dad usho nje sikanganayo moto yakhe mina ngoba ngimshaya mGPV yange futhi ngilinde sibele emakhaya le ngeke amalungela mina 15 lashes ngaphinda ngithi hayi ufuna uJames 1 3 verse 5 to 6 fana ngesiZulu kuma nomazala manje ulimo olude mawami Eastern Cape ngafuna omunye Eastern Cape ufuna udivorce Eastern Cape hayi ngithole ngase ngifuna ukuhamba sikekhaya phela 10 years ngihletshwa ngidile ezinja athi mina stay right there shintsha ke manje uyiboss angidona usebenza uthi ngiyasebenza unesi unosebenza la into akasebenza athi kade vele wenze kanje yenza short into eziningi zenziwa wena bakhave ukhokhela iDStv lezi zinto zicele ngomusa uthi ngicela ukhokhe iDS wenza ukuthi uba control uthi bengiceleza lo uba naka 6 months emva 6 months wenze ubazwisi baze bahamba uze kuthiwa abantu ezihambile ekhaya sixoshwe ngumakoti ku right ilungelo lakho uma ungena ngenkombo nje ungakhipha amaphiko azaphume ngewini ikwakho la noma bakuzonda uyi continuation unga influencer wale ngane zabo ukuthi zingazizonde kwaza kubo usho nje every day ugogo mthakathi ugogo mthakathi okay ufunde mkwe ufunde no yeah chapter 3 verse 5 to 6 lunjalo nolimi luyisitho esincane kanti liyazigabisa kakhulu bheka umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka nolimi lungumlilo chithi umsombo indoda zakho yomfana wakho. Many divorces. I'm telling you, go to a family. Lapho mama ngakufuni. That marriage will end. Uyazala uzali blood cousin care. If akufuni that marriage will end. And if uzoba isithithithi nawe, uvumele omnye umfazi ofelwe indoda yakho ayingcoba kudazo kunyela. Qina. Shintsha la. Ungasabi futhi uthi uyasaba ukugoduka. Cha manje uyagoduka. Ufika uvula amehlo uthi phekweni la. Umwana umfazi la manje makhletshwe inkomo nje kuthiwa nomsebenzi ube ulo makoti lo othethayo nini lelibekela emhlabeni mangathetha uzothethiswa ungalekhishi ukuthi leni iphakela yini ungayihlela ukubhaka uthetha bosisi wazi ukuthi uyashisa ungalinga uvume ufike endaweni udelelwa abantu uyobulaya heart attack ngalinge nje shintshe la kujuluke udade engayiqedisa nenza ukuthi angikuzwa sisutheni angikuzwa ukuthini ke manje dadewethu
Wakhela umuzi nje manje. Andivale kunyiwa ngoba abantu babengakufuni, bakufuna uphuma la mnyango. Abahlebi nje obehleba bafuna bakuzonda ufika. Lo engane sekuyesibili. Wale ukuthi ayangiyiya ukuze uthi afike useshadisiwe lo muntu ungekho lapha. Uqale utshele lo thathe naye ukuthi yazi nginokhazi noma uyinkabi nje unga ufake ifiye nawo. Khazi nami nje umbhuti omoye washona ingane zakhe angeke umuntu angekazi yonke into le mafamu uyabulala. And lo sisi wakho lo uze kufike lapho ukuthi ngimbize lo bhuti wami ngoba ngiyambona ukuthi angazi kahle lo izohletshwa ngithi kuphilwa ngokuhleba la ifike na ngale ndawo uthe uzolanda umbulo ukuthi uyabulala kanti. Ngoba you gonna reap just what you sow. You gonna reap just what you sow. Up on the mountain, down in the valley, you gonna reap just what you sow. Maul ukipulim la kudistroy umshado wengane uyuzovuna. Okshalile uzovuna. Okshalile ezigodi naze zindabeniyo uzovuna. Leviticus 19 ngizoyivala lapho le ntshumayelo ayiphelelanga bengafiki ngisho half. But ikuzwakela ukuthi what am I trying to say? Ngintshumayelo phonsa ngolimi phonsa usibona isimo sewamambatha nje hey laphana yazi abantu ngafuse ngifunde ukuthi abantu uma be avoid to face their shame, they talk about other people's public shame. Yabo nje lapha kamkhona nje no. Uthi awubheka lo muzi una 10 years uzibuza ukuthi umzi ungahlangana ume for 10 years kanti so deserve ulimi lakho. Labo kukhuluma into ke cha emile engenamzi ehlala kubo izodelela umfazi osehlale 5 years. Read chapter is Leviticus 8 chapter 19 verse 16. Ungahambi ungetheza phakathi kwabantu bakho, ungamelani nokuphila komakhelwane wakho, nginguJehova. Uma uncetheza umelene nokuphila ezokugcina mkwena ngivala Izaga 16 verse 28. Uma uncetheza soke zuthule izinto amatshe owakhipha ngolimi wakhiphela omunye umuntu. I'm telling you, umuntu ophambeneyo usakaza uqabana, nomncethezi wahlukanisa abahlobo. yes abeshadile amanishinto ayodwa inuku lomfazi wami. Unombuzo umama ngishade wena na ngoba nawe inula. Let me see name food la. So imessage namhlanje Shumayelo iza ngendlela iza ngokuhleshwa. That's a sermon. Ngathi abantu abahleba most of the time bashiqinisa. That's why it hurts. Because they saying exactly what you are. Mabethu awuzali ngempela. Mabethu uyanuka bayasho makusukunuka. So the first intelligence empilweni is to mind what you say. The second intelligence is to mind how you appear. The third intelligence is the mind. Mabethu bezwani
Those three things. Uzophuma la unukela abantu amakhwapha bese uthi kusasa uyahletshwa. Kufanele before uphume kwakho uthi before uphume nje. Siyabonga ke baba. Siyamkela manje. Asibuyisele Gosheni. Siyabonga Nkosi. Yakhe isizwe. Yakhe abantu abathandayo. In the name of Jesus. Usisa lemishado. Usisa ingane zethu sithole ingane. Asiyiphasi test. Thank you Lord. Sizoba stronger even more now. In the name of Jesus. Some getting healing, the blessing. In the name of Jesus. Ngoba sikho asizenza. Siyabonga uNkulunkulu. In the name of Jesus. Phakama ke. Siyabonga Baba. Lizali sitting Gala Tikongos Siye Nyani Songinhlanga Kazo Kizizwe Maziu Pumela Malatek ingumlilo lento ingumlilo lento inamanda ibalelwe apa I'm a lawyer.